Abafethu telefoni yami afethu ayikho imali. Wenzala la. Zithini manje? Ziphi manje? Ziphi zila awuboni mina. Wenzakalani bafethu zithini manje? Ufuna lona? Ifoni yami. Sathi ifoni la. Ayina mafoni si. Awufethu thatha ngempela mfethu. Sambe nayo le. Awufethu mhlawumbe ayifanisa bese yona. Angifanisi yona. Awufethu. Hayi. Awufethu. Awufethu sebayeka afethu kanjalo nje vele ichithelo ink le nto bafethu asambe. Kwenipinga axolisa ngokuthi izola ngikwazanga ukufika. Buke phela izolo. Hayi izolo bengingala kwi-wifi. Bohlekani. Skip ngibona mhleka mina. Sengathi ungichaze kanjena khona. Hawu. Phela bekhona ingoma engisayo download ezifikile ezadenkela. Skip izolo bekufase usicupho. Solanda imali yakho. Wangaba bikho kodwa wena. Hayi ngiyaxolisa kakhulu ukuthi izola ngifikanga kodwa ngoba nikwazile ukuhamba. Ke nawe wenze njani vethu? Awuthe uzokhokhela imali yakho. Hayi bafethu ayingeke bafethu ayimashi lento yamafoni bafethu ngeke sike sayizama sabanje ayiyabheda lento bafethu hayi Yabona uqinisile mfethu. Yazi mina okwami kuthini? Ithi mina mfethu vetana sigibele ugogo mfethu. Vetana sithatha impesheni yabo mfethu. Pite amapeti kodwa phela phezulu ukucaca bese kusikwenzakalani. hayi mani kancane bafethu. Hayi bafethu angiboni uyise right lento le. Ngoba kunezingane ezikhulisa ngayo le mali le esifuna ukuyithatha thina. Bafethu nangu lomjita lo. Mefika la siyathula. Bangani. Bangana kusazibani manje. Bafethu asambeni. Angeke unisize ukuhamba kwenu mfana wami nohlala ningidinga. Manje awusho. Nenze kanjani uthi ngigcine nikwazile lo muntu lo ukuthi evuma ukuthi imali uzonginika? Hayi nawe uyasasa izinto zegame. Simtshelile lo mjito usicupho ukuthi uma ngafuna ukukhokhela imali sotshela lo mjito nomali ukuthi ade ufuna umbulala. Uformal hayi normal. Yena ke nomali loyo. Hayi. Oh, le ndoda. Siziphinde sibonane. Usushayele imfomi. Ngiyibona iyababa. Usuphuthuma ngakhona koSpan. Sponsor nona. Sponsor. Awu ngibona neimfomi iyacobezela ngiyabona ukuthi angeke kushubile kuyo koSpan. Ya manje wena mecobezela ungena kuphi ke? Suka wavele wakhetha koSpan akukhona imali yamahala u350. Lo 350 obuye ungangeni. Enibe nihlale enulini. Athi kusalayo mase usubuya usuthe. Cha yazi wena mfana uyabonakala ngokuthi isidomo na formal. Yabo mangase kuthiwa lo 350 uyawuyeka uhambe uyozama ama job. Mhlawumbe nekhanda lakho lithi ukuvuleka nje no kancane. Yona Lithi ukunyuka. Na ufukuze lo 250 nawo kanti u350 imali egcwele. Suka la. Lo kave kwesidomo kodwa hey. Kwavele kwanuka nje kwayikona imbuzi. Awukhipha umbese lapho sivele simhlinze nje uyena nje. Hayi unazi. Yaphileka ndoda. Hayi kuyancengeka impela. Kodwa khona senibabambile. Abahluphayo nje. Hayi malapho ke bafoko ubani igama kambe igama lensiza asinda bayegama. Sandile ayazi ngilikhumbula fiyahle emqondweni wami kukhona indoda vele ngifuna uyinabisa. Kunendoda edelelayo. Yabo le ndoda leya cishe ngayibulala ngenye induku. Indaba uphethe isibhamu mina wafela wakhwatha amaphakethe nje. Yangene umahlalela madoda. Hayi ngizonibona bafethu. Yini ke lengenile?